Usani ukuzama ukuba olingisa abazofela ubala, nibe ziduphunga, nibe ziphuphuku, msundu yezinja. Utshelwa yimina-ke manje. Kubalulekile kakhulu ukuthi nogcina niphelelwa amatoho eniwazamayo, nikhohle impilo zenu, ungakwazi ngisho ukuya ekhweni lakho. Ulobola, wenza yonke into, uhamba uvika abantu, ungazi ukuhamba imicimbi ngoba nemicimbi asiniboni and ngamakhwala dubula. Kuyicala lokhu ukuthi uzama ukuzenza zongeyona, uyingane ihlaza cwe. Ku-wrong nje lokho, ngaphinde ukwenze futhi. Mina ngaze ngithiwanga ngayitholela nje ngoba I'm a professional and ngiyayazi into engiyenzayo. Uyingane, unokubisi. Mina ngizokushanga impipizana yodwa, uqhashe uyohlala le ujantshi wesitimela, nengcengce ihlale le, kuyobonakala ngobisi ukuthi le ngcengce ifuzene nobisi olula emadevini kwena. Msunwenja, mangithi ngenza ucwaningo mina ngitholile ukuthi mina Mcineka, we Mcineka. Kahle kahle kumaskandi uyini, umhlelo womcimbi noma umlandeli kaKhuzani noma uyinduna yabalandeli bakaKhuzani? Uyini wena kahle kahle emculweni manje? Hayi Mcineka, hluthu mfoka Mcineka. Oh Xolani, hluthu mfoka Mcineka. Ungathi angisayi understand we mfoka Mcineka ukuthi kahle kahle niyini kumaskandi. Ukhuzani uqashwephi? Wena waziqala. Ukhuzani uyapi? Wena waziqala. Ukhuzani wenzani? Wena waziqala. Abantu abapromote ingoma kaKhuzani, wena waziqala. Yonke into ngoKhuzani wena waziqala. Uyini kahle kahle kanti kumgodi? Khona into osifihlela yona. Awusitshele ngomncane, kuyini lapha kumgodi? Ngoba phela thina wena hluthu sikwazi thina ukuthi uyinakho umhlelo omcimbi. Kodwa njengamanje ungathi awusayena umhlelo omcimbi wena. Usuphenduke wayi into ethile lapha kumgodi, angazi noma umlandeli noma induna abalandeli or uyini kahle kahle. Ah Mcineka. Awuhambe wemcineka uye lapha ku gay. Uncele nje ulwazi lapha gay ngokuthi mawusuka umhlelo omcimbi. Mawusuka umhlelo omcimbi kumele uyiphathe kanjani, kumele uyihloniphe kangakanani mawumhlelo omcimbi. Wena usa-actisa komhlelo omcimbi wena. Wena usu-actor njengenduna yabalandeli bayaKhuzani, engabe umlandeli, engabe uyinduna yabalandeli kwaKhuzani. Mcineka nje angikwazi yini. Baningi abaculi abakhiphile. WoSminofi, wofa labo bakhiphile. Baningi abaculi abakhiphile. Onto encane. Kodwa ngeke ubone ubaposta mhlawumpeni ukhuluma ngabo kusuke kuseni kuze kushona ilanga. Into yazi nje ekhanda lakho uKhuzani lezi, uKhuzani that. Wena wazi yonke into oqala ukuthi uKhuzani kwenzakalani ngaye. Yini Mcineka? Awuhambe uye lapha gay ubuze ukuthi uma umhlelo omcimbi kumele uyiphathe kanjani Mcineka. Ungathi usuyaphaphalaza manje. La kumaskandi khona into ekuthiwa abalandeli. Balolo artist lelo. Kuzoba khona induna zabalandeli national. Bese kuzoba khona induna enkulu. Induna lenkulu okumele zonke induna lezi report zireport kule nduna le. Le nduna le bese kuba iyona exhumana neqhawe lalelo lelo group ethile. So manje wena uyini wena kahle kahle, ngoba angisa understand, ungathi khona into oyiyo lapha. Awungitshele, buka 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 into oyipostayo, buka buka into oyipostayo lapha phezulu, ibheke. Bheka into oyipostayo. Kusuke ekuseni kushona ilanga uwe nje safa wehluthu, uwe nje uKhuzani this, uKhuzani that, uKhuzani this. Hawu kahle Mcineka, kahle bo. Kahle Mcineka. Kahle Mcineka kahle. Hawu kahle Mcineka, safa uwe. Hey safa uwe Mcineka. Kusuke ekuseni kushona ilanga uKhuzani this, uKhuzani that. Welele, hey umhlelo omcimbi wemcineka, awume kancane. Umhlelo womcimbi, hamba gay uncele ulwazi ukuthi mawusuka umhlelo womcimbi kumele uyiphathe kanjani, because wonke ama artist kumele kuhloniphe ngendlela efanele. Tshela mina nje, tshela mina nje. Uma ngathiwa ngempela ngempela wena kule mpucuzeko yakho le uyahamba uyocela unakho inkosi yomaskandi, king of maskandi, umthandeni ukuthi ebuye kwempucuzeko, uzokuthemba kangakanani makwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi wena uthatha iside ukuthi uphusha banje, ngoba siyazi ukuthi abantu bayalwa nje. Wena ubhizi uKhuzani this, uKhuzani that, uKhuzani this. Mhla ka 30, kusuka nge 30 end of this month, uyobe ukwenza lokho kumthandeni njengomhlelo womcimbi ke, uyobe ukwenza lokho kumthandeni? Ngeke, ngeke Mcineka, ngoba nakho ukwenza kwabanye abaculi. Wazi ukuthi wena i-artist nje uKhuzani, that's why wakhweza uKhuzani phekwamanye phekwekhanda phekwamakhanda amanye ama-artist. Wena wathi umnikeza i-golden hour, wathi uKhuzani is because of kuningi akwenzile emculweni. Kuningi umthandeni nako, kuningi akwenzile emculweni. I-Irene sayizwa ngobani ukuthi khona into ekuthiwa i-Irene yagcwala phama? Sayizwa ngobani leyo nto leyo? Sayizwa ngobani? Njengamanje ubani i-artist elisele lapha yakwanakho kwakhathi? Ubani i-artist elikhona lapha? Ngoba phela niyazi ukuthi umthandeni lo ongamfuni wena Mcineka uyena akacelela umgodi indaba yokuthi bemnikeza iJonathan D, iJonathan D khona lokho. Wakwenza njani umgodi? Wakushiphela ngithi wakuphuphisa. So namhlanje wena Mcineka waze ukuthi iartist elikhulu nje ukhuzana emhlabeni. Siyakubuka Mcineka. Siyakubuka wehluthu wakwaShembe. Siyakubuka wendoda. Siyakubuka hayi ukuthi asikuboni. Siyakubuka. Hey, yazi ukuthini? Ngendlela esukudinga ngayo, sikudinga njenge prize. Sanibonani wey'ngane zakwethu, sanibonani uDubula lo. Dubula ya uDubula lo. Kunale video ke le ngiqeda kuyistisha manje le. Lezi nsizwa lezi zithi ziyangidinga ngibona nje ininganyana lapha kwi-quantum. Zithi ziyangidinga zingidingisa okwe-prize. Okumnandi ke ngawo phela zikukhulume lokho nje live kubuka izwe lonke ukuthi cha bayangidinga. Sengigcine ngayibona ke ivideo yenu bafowethu ukuthi niyangifuna la le ningifuna khona. Into engicela ukuyiqinisekisa kunina ke insizwa ngiyayihlonipha kakhulu insizwa bafowethu laba semaranking ngiyabahlonipha kakhulu. So bafana bakithi anginankinga. Into engicela ukuthi ningenzele yona ngicela ukuthi ningikhiphele nje i location ukuthi nisebenzela kiphi rank bese nibiza ngamagama enu futhi ukuthi usibanibani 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 ongidingayo ukuze mangifika lapha erenkeni ngingabikho inkinga yokuthi mhlambe ngiya struggle ukuthi ngithola amagama enu ukuthi ubani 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 ubani. Ngicela nje ukuthi ningitshele ukuthi obani amagama enu nikiphi rank ngisho ngathiwa ngikuphi ngisho ngathiwa phesha ngizoyifikela. KoMpumalanga ngizoyifikela. La ePitori ngikhona ngizoyifikela ekuphi eNatal ngizoyifikela bafana bakithi. Shone nje ukuthi nikuphi mina ngizoyizela kini. Ngoba ngizwa kuthiwe ngathi engathi nithi ningifunisa okwe prize angazi ke prize yani ke lena ngifunisa okwayo. Nikhululeke bafowethu ngizoyifikela mina kunina sibonane ngendlela enifuna sibonane ngayo. Mina anginankinga ngumabizo sabele. Ngumabizo sabele bafana bakithi. Ngizoyifikela mina mathupha la engifuna khona. Thank you. Mkoti Ndlamlenze. Mfoka Mpungose awuyibambe lapha phezulu. Bese kuthi ama Red Nation ngabe uthanda ingoma kaMthandeni ngabe uthanda uMthandeni yena Samsalofu awuyibambe la. Ibambe la. Lalelani la bafana bakithi. Votelani igushi. Ngenani kwigushi nilalele ukhozi, buyelani ukhozi nilalele ukhozi futhi. Vele uMthandeni niyazi ukuthi ehlale clean nje yena. La esengcolise khona umngane wenu lo unakho uchatho. Lifike ngcolisa endaweni ngcolisa endaweni bese abahleli bemcimbi ngabe abahleli bemcimbi ngabe abahleli bama awards ngabe abama radio station bebona ukuthi usengcolisile unkalakatha bese beqala manje bedonsa usikhova into akayijwayele usikhova leyo. So bafowethu asibuyele nokhozini silalele ukhozi. Webhaka ukhamla khamla uyibambe la khamla isikhathi siya ngendlu. Ngizokutshela nje into encane nje bhuti omdala. Webhaka mina ngizolokhu ngishilo ukuthi wena uyiscam wena. Wena uyiscam wena bhaka. Lokho ngakutshela ngathi kushono ukuthi mina ngikuvezele ukuthi wena uyiscam. Ngizokuvezela mina. Angiqondile ukulandelana nawe kodwa inkulumo yakhe yenza ukuthi ngibuye kanje iyayizolo. Iyona yenza ukuthi ngibuye kanje ngoba wena ngaso sonke isikhathi wena kahle kahle umalume ephephethe wena. Kufana negundwane elilumayo libe liphephetha libe liluma libe liphephetha. Weke loyo. Ngoba wena uthi scam abantu scam abantu scam abantu. Ububuza ophephetha la uthi njalo mina mina ngisebenzela abantu mina angifuni umuntu angifuni into ezophazamisa abantu mina angifuni into umuntu ozoqola abantu mina angifuni umuntu onjani mina ngilwela abantu mina ngafa ngifela abantu kusho wena bhaka kuphi khona. Fisa yizwa ke ngane zakwethu ke imibiko ephathelene ke naye ke uDubula laphana ke wakwaMthembu owaziwa ke kakhulukazi lapha ku TikTok. So la bafowethu ke enye into ke enothisekayo ukuthi ke uNgizwe Mchunu ke wake wayixwayisa lensizwa ke eyitshela ukuthi ke ayithi ukwehlisa ekuthenini ke ithuke abantu noma ke kube khona ke ama clash nje eloke ifaka kuwona ke phakathi kwayo mhlambe nalabo bantu ke abathile because siyakhumbula ukuthi ke yake yaphinde futhi ke yakhuluma laphana ke ngiyacabanga ukuthi nami lolu daba ngaye ngalireport khona la kuyona ke le channel bafowethu la khona ke bebusy beqophisana ngamazwi laphana ke naye uMax. UMax yakhumbula ukuthi ke omunye wabantu futhi ke khona la ku TikTok ozothuka mayezwa ngalo lolu daba if ever mhlambe ke ngempela lento yokuthi ke lokho kuqophiswana ngamazwi noma kuthukwana kona ke uTikTok ziningi izidumbu eziphumayo ngane zakwethu ngenxa ke yayo lento leyo uyabo because I'm sure abantu abaningi bebengamazi but then bamazele lapha ku TikTok abantu abaningi futhi ke engizothi ke babalandeli bakaKhuzani noma ke babalandeli ke baka Mthandeni abantu ke abamazele laphana ke kuona ke uTikTok yena ke uDubula njengoba namhlanje sekukhulunywa ke olunye udaba ngaye uyabo kungenzeka ukuthi ke abantu akade ke mhlambe ke eclashe nabo singabazi kwakubazi yabo ngasese. Kodwa mase kukanje kuye kube yinto ke embi kakhulu bafowethu. Nawa ke ama video akhe eh, la exwayiswa khona ke uyena ke uNgizwe Mchunu namanye ke nje eh, athinta yena ke no Max. Please do comment on the section down below. Don't forget to subscribe to this channel. Sithi ke RIP to this man. Engathi ke kodwa ke kungangaba yinto ke ethi ke ayibe isihlava le noma ke ejwayelekayo ukuthi ke abantu kuthi makunezinto ke bazibona ukuthi ke zixazululwa ngegeja, igeja elempi, uyabo. Ngakho ke njengoba sekwenzeke nalento le, ayisense ke kuningi ke okusawudlame ke okusazovela nganza ukuthi, because abantu abaningi they are assuming ukuthi ke kushuthi lento yenzeka ngenxa yokuthi ke lo ube supporta ke leli side lama Red Nation, of which ke even namanje ke ku social media abantu ke abakhomba ukuthakasela ke lesenzo esibi kangaka noma ke lokhu okwenzekelile abantu ke abakade ke besupporta noma abangaba supporters e Blue Nation, of which angikuthokozeli kakhulu noma ngikuthokozeli kwasanhlobo lokhu okwenzakalayo. Anyways bafethu, ngiyocela ukuzwa umbono wakho, mina ke angigeqi magula kuyona ke i-comment section ezansi. Danko.